So ngiphinde nginamukele bafethu, ngiphinde nginamukele kuyona channel. Welcome back to my YouTube channel bafethu. If you are new, please don't forget to subscribe, don't forget to like this video, don't forget to also comment if you have anything to say regarding le video bafethu. So lapha yana ke ngeke ngathola ke noma ngadibana nolunye udaba olithinta ke intombazane ke ebilapha ku matric eyeyana engxabano ke kuthiwa, kodwa ke into ke ebijwayele ukuthi yenzekile ukuthi ke kutholakale ke ingazweni ke nomuntu ke nengane naye. So okwenzakalile ukuthi ke kusolwa ke umbango wengane after ke yona le ntombazane ke ebingumfundi ke ibulawa ke ilona ke isoko. So lapha ke uma siqhubeka bafethu nayo le ndaba le engimnandi ke nokho bafethu yabo. So kuthiwa ke kahle kahle ke intombazane le yana ke ibihlala ke ikhala ke ngaso sonke isikhathi ngokuthi ke ibuyiselwe ke indodakazi yayo noma ke ingane yayo ke eneminyaka ke ewu3 lapha yana ke umfundi lo ka matric othole lapha yana ke esebulewe endaweni ke ekuthiwa ke isequngeni ke khona lapha yana ke emthwalume ke ngenini ngosuku lwangesonto. So kuthiwa ke isidumbu ke sakhe ke lapha yana ke ogama lakhe uMandisa wakwacela uneminyaka ewu21 obefunda ke lapha yana ke esinokubonga junior secondary school, esinokubonga junior secondary school. Utholwe ke lapha yana ke emboziwe noma ke isidumbu sakhe sitholwe simboziwe endaweni noma ekade ehlala kuyona noma ekhaya ke kubo, ngizosho kanjalo, egumbini lakhe lokulala makushiwo. So ngamanye amazwi ke ukuhlukumezeka kwakhe ke kuthiwa lapha yana ke kusolakala engathi ke ikhanda lakhe ke belibotoka, belishayiwe ngamanye amazwi, uyabona ukuthi kushuthi lowo muntu loyo ubeshawa, uyabona. Muthatha ukubheka ke esikhathini esiningi igama ke njengalezi ngiyakhumbula ngeke ngabona futhi, I think kwakuyiso lezwe leli ke elaveza ukuthi kukhona, I think ngakumzinto yes ku South Coast kwenzeka isigameko futhi esithi asifane exactly naso lesi, yabo. La khona ke umuntu wesifazane naye I think owayengazwene nomuntu wesilisa lo yabezwana naye noma bebehlala naye noma bekukanjani angazi, but ke akwaba isigameko esithi asifane, of which ke kubukeka ngathi izinto ke esikhathini esiningi eziba izinto ke abantu abaningi angazi noma ke abantu kuyabajova lento noma kwenzani, but it's not okay, yabo, ukuhlangana nezigameko njengalezi because ziyadamage kakhulu ke emqondweni. I think enye into abantu ke abayenzayo, they ignore lento yokusebenzisa ke ama drugs bafethu, yabo. They ignore futhi again indaba ye stress, yabo. They ignore izinto ke ezifana nokuthi ke abantu abafundiseka abantu, yabo. I-behavior yakho musucabanga ukuthi ke mawungalulekwa noma ungatshelwa ngezinto noma ungenamzali ozokukhulisa akubonise ngezinto, therefore wena ke entitled ukuthi uthathe izinqumo ke ngendlela ke wena othanda ngayo, yabo. Nokuthi ke esikhathini esiningi kunabantu vele nje abadalwe ukuthi bebe abantu abangumsangano, yabo. This is not okay, and ayikho indlela yokujustify ukuhlukumezeka kwabanye abantu esikhathini esiningi, yabo. Ayikho, there is no such, yabo. Ukuphula umthetho kusuke sekwenye ilevel leyo yokuhlukumeza ke umuntu, futhi usuke engaseyedwa umuntu omhlukumezayo. If ever uphula umthetho usuwenza nangalendlela le owenza ngayo, yabo. Kuyilungelo lomzali noma kuyilungelo likamama ukuthi ingane vele ke ikwazi ukuthi ihlale eduze kwakhe, especially ke uma isencane, uma isakule minyaka. Kusuke kungashiwo ke kodwa ukuthi ngaloko ubaba wayo akakwazi ukuthi ke ezoyibona, yabo. I think they took advantage of ukuthi le ntombazanyana le especially labo bakuboka mfana, they took advantage ukuthi le ntombazane le ingoba uma wayo bengasekho ibisihlala mhlambe eyodwa or nabantu vele ke abangakunakile kangako ukuphatheka kwayo. So I feel very sorry for le ntombazanyana ukuthiwa ke uvelelwe yilesi sigameko lapha kuyona leya ndawo leya. So nendlela ke nje ekwenzeke ngayo, yabo, ayikho indlela right yokuvele yokuhamba komuntu emhlabeni, but ke this was
uncalled for kakhulu futhi uyabo. So kuthiwa-ke kusolwa kakhulukazi-ke ubaba wayo lengane ngaso lesigameko lesi noma ngaso lesi senzo okuyimanje-ke kuthiwa-ke ugcwele-ke amathafa-ke uyabaleka yabo. Kushuthi obviously-ke by leyo nto leyo nje we can assume ngaphandle kokunanaza ukuthi-ke uyena. So ubaba umncane-ke wakhe umufi umnumzane Mzwandile Dlungelwa laphana-ke kuthiwa-ke uthe umsolwa-ke ubemhlukumeza esikhathini esiningi yena-ke lo ntombazanyana and futhi-ke ubehlala ngakho ukuthi-ke ambuye-ke ambeke isandla. So ukumcaphuna nje laphayana-ke kancane uthena-ke ngathi ngiyafika ngathola-ke esebalekile yabo, esho khona-ke endlini le abekade-ke ethi-ke uya kuphi-ke uyombheka noma-ke uyomcinga khona, especially-ke ngoba ngathi umsolo behlala kubo. I think-ke usho khona-ke ekhaya kubo ukuthi-ke yila angamficanga khona uyabo. So uthi-ke kuyona-ke indlu leyo ufike sekugcwele-ke nomphakathi yabo la kade kuhlala khona intombazane, kukhona-ke nomndeni-ke wakhe-ke umsolwa, nokuthi-ke yiwo-ke umndeni-ke kamsolwa-ke nomakhelwane abasola ukuthi-ke mhlampe kungenzeka ukuthi-ke umsolwa bayamazi kuwukuthi-ke mhlampe bayamfihla. Kusho yena-ke laphayana-ke ubaba loya, ubaba umncane wayo-ke intombazane le elinyazwe uye lo mfo. So kuthiwa-ke uphinde laphayana-ke wabasola-ke ukuthi-ke ibona okungenzeka ukuthi-ke ngempela bengakwazi ukuthi bebaholele-ke endaweni la bengakwazi ukumthola khona lo mbhemu lo, of which-ke if kukuthi ngempela kukanjalo, I think yinto embi ngendlela-ke eyisimanga uma kukanjalo. So lana-ke uveze nokuthi-ke igazi-ke likaMandisa lana beliqala-ke endleleni yakhona-ke kwamsolwa ligudle-ke liye ngasethangeni-ke lamanzi-ke ekushuthi ithangwe elikhona laphana-ke eliseduze-ke kwayo indlu ngaphambi kokuba-ke liyongena-ke egumbini lokulala-ke la khona-ke umufi atholakale khona. Kuthiwa-ke basola ukuthi ubezama-ke ukumgeza ngaleso sikhathi-ke njengoba igazi litholakala ngasethangweni lamanzi, ubezama-ke umgeza-ke igazi ngaso leso sikhathi, of which-ke kushuthi akwenzekanga ngendlela-ke ekade-ke ehlose ukuthi-ke enze ngayo. Kodwa-ke lolu daba-ke kuthiwa-ke luriphothiwe emaphoyiseni futhi amaphoyisa-ke asenza-ke uphenyo uyabona. Kuyaqinisekiswa ukuthi-ke necala-ke livuliwe-ke icala lokuthi-ke lokubulala kahle kahle uyabo. Yinto nje embi ngale ndlela eyisimanga ukuthi ngoba I'm very sure ukuthi-ke bayazi abakuboka lo mfana ukuthi lo mfana ubenokugila-ke imikhuba efana nale, of which-ke yinto mhlawumpe yayinganqandeka le yabo, ukuthi-ke mabe neqiniso ngempela ubuqiniso-ke well kubukeka ngathi bebengenabo because bona abakwazi ukuhlala nengane-ke ingane, kodwa kube kwaziwa ukuthi-ke ingane kumele ngabe-ke ihleli nomama wayo yabo. So I think ubuqiniso abakwazanga ukubenza lapho nje yabo, yila kubonakale khona ukuthi okay fine, this is not okay yabo. Akumele kahle akumele kube ngaleyo ndlela leyo abakade benza ngayo. That's why behlukelekile ngisho nengane ukuyivikela kuso lesikhila mkhuba. So iso lezo-ke bafethu-ke libikile-ke ngaso lesigameko-ke esinye sazo, njengoba ngike ngasho nami ngenza i-reference-ke ukuthi-ke le ntuzana-ke ngaye ngayizwa-ke indaba futhi enye etha ayifane nayo le yabo. Laphayana-ke le umfundi-ke owayefunda lapha ekuthiwa-ke kuphi Sesiphapheme High yabo, untombazane kwakuthiwa uZanele Khathi babhale kanjalo la, owashaywa-ke waqinywa yisoka lakhe kwadumisa emzinto. So zonke lezi ndawo I think i-South Coast yonke le, and kuyinto-ke ebuhlungu ukuthola igameko enjengalezi, ukufunda ngegameko enjengalezi on a daily basis bafethu yabo. I think if ukuthi-ke kuney'ndlela esingakwazi ukuyinqanda ngazo, kubalulekile ukuthi-ke sikwazi ukuthi sihlobane nazo lezo y'ndlela lezo. But-ke nabenzi-ke balobubi lo bafethu, if kuwukuthi-ke ngempela kunomuntu osuke uwazi ukuthi-ke uyabandakanyeka esigamekweni esifana nalezo,
thintana nabantu-ke okufanelekile, especially abantu bomthetho, ubaxwayise noma ubatshele ukuthi okay fine, umuntu enimdingayo noma enimfunayo kanje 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 usendaweni ukuthi lokhu ungakwenza ngaphandle kokuthi usho ngisho negama lakho. Anyways bafethu, do comment on the section down below regarding lolu daba lolu, ukuthi wena uluphatha kanjani, nokuthi-ke mhlampe yiziphi iy'ndlela-ke right zokukwazi ukuthi-ke kulandelelwe noma kuriphothwe ama-cases asuke esolakala, asuke enzakala-ke ey'ndaweni-ke ey'fana nalezi. Anyways bafethu, you can also do comment ngembono yakho ukuthi-ke mhlampe kungagcina kwenziwe kanjani ukuthi-ke kunqandwe izinto-ke ey'njengalezi. Ngiyocela ukuthi-ke ningakhohlwa ukusubscribe and also like this video. Danko.